Be kind, for everyone you meet is fighting a harder battle. Plato, a Greek philosopher, said these words a long, long time ago. This era was before the birth of Christ, hence the acronym BC, where B stands for before and C stands for Christ. I always wonder why human beings find it hard to be kind. I'm telling you, even a blind man understands kindness. When he is walking down the street and a stranger offers assistance, a blind man will know that this person is kind. Nonetheless, your sometimes kindness is very elusive because of the fact that people intentionally decide ukuthi mina ngingiharde kop and ngine harde heart. How is my Africans? Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa zihlangene phezulu obhalwe nguMB Sibiya. Sizoqalisa lapho sagcina khona. Nanoma kunjalo, namhlanje singathanda ukudingida umbuzo omude inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukuvezwa kwabalingiswa. Isahluko sesine sitholakala ekhasini lama-35 kufundeka ngalolu hlobo. Emotweni sebephindele emuva yayiloku izululeka ingqondo kaMqondisi. Empeleni imhleli kabi lento ayizwe ikhulunywa nguThuthukani ngenkathi besaya kwamalume uDuma. Uthule isikhashana wase eyisusa le ndaba. Kwenzekeni namuhla Thuthukani? Chaza nje kuzwakale, kusho uMqondisi. Mqondisi, kulukhuni ukuba yindoda. Ngifika ekhaya ngithola kudekwe itafula. Izimbali ezibomvu zigcwele indlu yonke. Ngokujabula ngicabanga ukuthi nguThembekile owenze lokhu. Qagela mfowethu ukuthi ngubani? Kubuza uThuthukani. Izongichithela isikhathi indaba yokuqagela Thuthukani. Okwamanje akekho engimcabangayo, kuphendula uMqondisi. Ngihungwe iphunga elimnandi elingidonsele ekamelweni nasendlini yokugezela. Ngicishe ngaquleka ngithola uLetheni egeza. Ngithe ngisakhamisile uxolo, qhamu uThembekile. Ufunani uLetheni? Ungene kanjani endlini? Kubuza uMqondisi emangele. Usabuza leyo, uThembekile ungene uLetheni ezisonge ngethawula, enamathele ne emzimbeni kimina, kuchaza uThuthukani. Yawuchitha umuthi inkonyane. Baqinisile nxa bethi ezomndeni kazingenwa. Akuwena lona owawukhihliza amagwebu uthi uyomhlahlela ngocelemba uLetheni uma kungenzeka asondele eduze kwakho, kubabaza uMqondisi. Ukukhuluma nokwenza izinto ezimbili ezihlukene lezo. Umuntu wesifazane ngimthulela isigqoko. Ngingubani-ke mina njengoba isibhuda sahlula no-Adam ensimini yase-Edeni? Kuvele komamathe kwadlala incele endodeni. uLetheni ubemi ebhekene nomnyango ngene ekamelweni, kanti mina ngifulathele. Chaza ukuthi umbonile lo wesifazane ongene ngomnyango, wavele waziphonsa phezu kwami, wangithi ngqi okhalweni. uThembekile ungena nje, izandla zami zisemahlombe kuLetheni. Ngithi ngiyamsunduza. Ngithuswe yisimokololo sezwi likaThembekile. Ngisathe jeqe
uLetheni wakhwela wadilika kuThembekile ebuza ukuthi ufunani emzini wakhe, kulandisa uThuthukani. Kuthiwa kuyahlekwa noma sihlezi emanzini. Kangikuzwa kahle. Uthini ndoda? uLetheni ukubambe kwathula umoya, ehleka kancane umqondisi. Ngithi ungibambe ngahluleka ukuphefumula, kuchaza uThuthukani. Engingakuqondi ukuthi ungene kanjani endlini uLetheni, kubuza umqondisi. Zwana-ke mqondisi, mina ngishayele uThembekile ucingo ukuthi sihlangane endlini sizoqedela amalungiselelo okuthumela abakhongi kwabo. Kuvele komamathe ngithola uLetheni egcwele umuzi. Ngivele ngathithiza, uThembekile eluqanduqandu engafune ncazelo, kuchaza uThuthukani. Kangikuzwa kahle Thuthukani, kuphendula umqondisi. Ungizwa kahle ntanga yamashinga. Ngithi uLetheni uvele wabuza uThembekile ukuthi ufunani emzini wakhe. Ibambane kwathula izaqa. NoThembekile efuna ukwazi ukuthi Letheni ndini ufunani ngoba wawulacaza phansi umuzi wadliwa izintaba. Ngithe ngizama ukumchazela uThembekile wavele wabamba isicabhazaya, kuchaza uThuthukani. Wangamlandela ngani kodwa Thuthukani ngoba ubonile ukuthi sekonakele, kubuza umqondisi. Ungalunqanda kanjani uthukela seludlokovula ezinkwazini zalo? Phela kade engasezwa lutho uThembekile. Uthe ephuma waqondana netekisi lithatha umuntu khona lapha ngasesangweni, wavele washo phezulu. Okubuhlungu-ke ngithatha imoto ngaleso sikhathi ngamlandela, kepha ngibuye ngimanzi ngiyingcuba ngoba uvele wangiqulela ngamanzi wavala isicabha. Kangizange ngithole nethutshana lokubeka olwami uhlangothi, kuchaza uThuthukani ngaleyo nkathi sebengena emzini kamqondisi. Ngubaba yini? NguThembekile lona ovele wakuthela ngamanzi? Kubuza umqondisi engayikholwa lento uThuthukani amtshela yona. Ngibulale mfowethu uma ngikutshela ilumbo. Okwenze ngadideka kakhulu ukuthi ubengafuni ukuzwa lutho. Kungcono nokuba ungiphile indlebe ngamchazela sonke isimo bese ethatha isinqumo-ke, kuzikhalela uThuthukani. Kanti ubengenalwazi yini ngezingqinamba obhekene nazo? Kubuza umqondisi kanti uThokomele uMaSibiya uselapha naye. Udaba ababeluxoxa uluzwe lonke. Wasondela ehamba kancane okwenkosi izothamela ibandla enkundleni. Yebo mqondisi, isimo usazi kahle kamhlophe uThembekile. Ngamchazela ngengcindezi engingaphansi kwayo, noma ngingazange ngigxile nginabe nodaba lonke, ngoba uma nisasanganiswe uthando, izinto nivele nizithi halamuzi ningagxili kuzona, kuphendula uThuthukani. Konakele-ke Thuthukani, khona ngiyezwa lixhoshwa libhekile, kepha-ke bekufanele noThembekile akunikeze ithuba uchaze ngesimo, kuphawula uThokomele. Pho yini emhlanyisile uma isimo esazi, kubuza umqondisi. Uthi ngimenza isilima, ngithi sihlukanisile noLetheni kanti ngidlala ngaye. Ufune ukwazi ukuthi uLetheni ungene kanjani endlini, uthathephi ukhiye. Ngamanye amazwi ubone ukuthi yimina engimnikeze okhiya bendlu, kuphendula uThuthukani. Abe ewuthathephi ngempela uLetheni ukhiye wokuvula umuzi, umniniwo engazi, icala elibovu lokufohla lelo, kuphawula uThokomele. Iphutha elenzeka
ukungashintshi okhiye ngemuva kokuthi ehambe amalombo. Manje ukhiye wasemnyango ongemuva usenawo, kuchaza uThuthukane. Utheni uma umhlohla ngemibuzo? Ngoba phela nguyena owafaka incwadi yokuthi umshado uchithwe. Ngoba angasenalo uthando lwakho, kubuza umqondisi. Ubebhuquza othulini exolisa, ethi wenza iphutha. Manje ucela ukuthi ngimxolele, kuphendula uThuthukane. Konke kuncike kuwena Thuthukane. Thina akukho esingakusho ngaphandle kokubeka imibono yethu. Okufanele ukwenze ukuhlaziya isimo ngomqondo ophusile, ngoba ikusasa lakho leli, kuphendula uThokomele. Inkiyankiya eyabonwa nguHashe Elimhlophe umfokangcobo ukuthi kade usuzimisele ukuyolobola uThembekile. Engizibuza khona ukuthi uLetheni uzophuma bheke kuphi njengoba eyintindile nje, kubuza umqondisi. Akudokwe ligayelwe mina ukuthi ubheka kuphi. Empeleni uzophindela lapho ayekade ehlezi khona leminyaka emibili. Elokuxolisa lona ngumdlalo wezingane, ucabhayeye phela. Ukudla kudliwa yinhliziyo mfowethu, akubuyelwa muva kungemqiqo. Kangisazimisele ukumsondeza eduze kwami uLetheni. Kangimdingisa nhlobo nje empilweni yami. Angaze angithelele ngesifo sikadukanezwe. Ngeke umuntu enze umathanda ngempilo yami, ngimyeke kanjalo nje. Uyakhumbula elandwa yishende esangweni lomuzi wami ebusuku. Ngathi ngiyabuza ukuthi ulibhekisephi. Wangitshela ukuthi usalula izinyawo. Ukhathele ukuphathwa yikhanda ngenxa yomsindo kaQhwayilahle. Uyawakhumbula lawo mazwi mqondisi mfowethu? Lahlaba lephukela lelo mqondisi. Ngeke phela ngabe kuyadlalwa. Angiwona amanzi lawa okuthiwa lapho ake ema khona aphinde eme futhi. Kugcizelela uThuthukane ebomvu emlonyeni. Kusaya ngamagama enkehli. Umcimbi ebesiwuhlelile uyaqhubeka ngoMgcibelo ekuseni. Wena noKhathide kufanele niyokhuleka, niyongicelela isihlobo esihle kwaMsimude, kuphendula uThuthukane. Uphuthembekile manje, kubuza uThokomele. Phela ngimshiye lapho ehlala khona. Ngemuva kokungiqulela ngamathantala amanzi, ngivele ngaphela emehlweni, kuphendula uThuthukane. Anikini ikhanda umqondisi, ngoba ebona ukuthi itsheli imingothi inkombose kababa. Ngibona kahle ukuthi siyohlangana nezimbila zithutha, ziholwa ngemhlophe phambili. Sike sabeka imiconjwana yethu kwaMsimude. Kuyobonakala ngokuthi ingoduso ingasikhiyazeleli, kepha isihleke usulu, sithelwe nangothuli, kanti thina size ngobuhle, kuphawula umqondisi. Nxa sekwenzeke lokho, seniyokwazi phela ukuthi zokhala, zotheza sokela, awachithwe lamanzi, kayisekho lenkukhu. Ngiyadlala mngani wami, ngingavuka ngifile. Ngeke kwenzeke lokho mfowethu. Konke sekumi ngomumo, akusekho ukubuyela emuva. Incwadi yabhalwa, salubeka usuku lwangoMgqibelo ukuthi siyofika sizobeka ubhoko, kuchaza uThuthukane. Musa ukusinisa amahleza wendoda, izinto uzithathe kancane. Kungathi sisathi siyakhuleka ingoduso yakho iphume nenguzanguza yebhakede, isithi bhu ngamanzi, njengoba enze kuwena siyothini? Kubuza umqondisi. Niyobe nenzeni nina? Isithunywa kasinacala,
kuphendula uThuthukani. Imvamisa isithunywa yisona esithelwa ngamachaphazela uma sekusuke uthuli lwezichwe isibambene enkundleni kwaNgcedamhlophe, kusho umqondisi. Sizokuma kancane ukufunda, sihlaziye, sicubungule, sichaze. Ngizocela kothisha nabafundi ukuthi singalenzi iphutha sicabanga ukuthi uma ngabe kwenziwe ukuvezwa kwabalingiswa esahlukweni sesine, kuchaza ukuthi abalingiswa sikhuluma ngabo kuphela esahlukweni sesine. Akunjalo. Abalingiswa sibathola ekuqaleni kombhalo wobuciko kuze kufike ekugcineni. Uma ngabe sikhuluma nje ngesethulo salombhalo wobuciko, sathi isethulo siveza umlingiswa osemqoka ovelele omkhulu nenkinga abhekene nayo. Phela besikhuluma ngabalingiswa. Lo wokuqala umlingiswa ebesikhuluma ngaye lapho, umlingiswa omkhulu. Lokhu kuchaza ukuthi besikhuluma ngezinhlobo zabalingiswa. Isithombe engifuna ukusakha engqondweni yomfundi ukuthi ukuvezwa kwabalingiswa kunengxenye ebizwa ngokuthiwa izinhlobo zabalingiswa. Ingxenye yesibili yilena elandelayo, ubunjalo babalingiswa. Ingxenye yesithathu yizindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Uthini umem? Uthi ukuvezwa kwabalingiswa kusethulela okuthathu. Okokuqala yizinhlobo zabalingiswa. Okwesibili ubunjalo babalingiswa. Okwesithathu yizindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Okuchaza ukuthi uma ngabe siphendula umbuzo othinta ukuvezwa kwabalingiswa, umlingiswa ngamunye sizomveza kathathu. Sizoveza uhlobo lwakhe, sizoveza ubunjalo bakhe, sizoveza indlela avezwe ngayo. uThuthukani Njiyela uvezwe njengomlingiswa omkhulu ovelele osemqoka, umlingiswa ngqangi walombhalo wobuciko ngoba zonke izigameko ziyamthinta zigxile kuye. Uvezwe wanenkinga yokulahlekelwa ngumsebenzi. Ingxenye yesibili ubunjalo bomlingiswa. Ngaphambi kokuthi ngichaze ngicubungule mayelana nomlingiswa esesimqokile onguThuthukani Njiyela, ngizocela ukuphawula okulandelayo. Ngobunjalo bomlingiswa sisuke sibheka ukuthi lo mlingiswa unjani ngemuva kokuthi akhulume okuthile, noma sibheke ukuthi umlingiswa unjani ngemuva kokwenza okuthile. Okuchaza ukuthi isibaluli yisona esisebenzayo. Sonke siyasazi isibaluli siyingxenye yesichasiso. Singasebenzisa amagama alandelayo. Umlingiswa othembekile, umlingiswa oliqhawe, umlingiswa oqotho, onesibindi, onguthathekile, onovalo, ongalaleli, ogulayo ekhanda, njalo njalo. Sekuyoya ngokuthi umbhali walowo mbhalo wobuciko ubuveze kanjani ubunjalo balowo mlingiswa.
Ake siboneke ubunjalo bomlingiswa onguThuthukani. uThuthukani Njiyela ungumlingiswa oliqhawe, uyisishoshovu sezepolitiki. Simbonile eshayeka ngenhlamvu ethangeni, eqa uthango lwakwabo ngemuva kokuba adubuleke. Ubuqhawe bakhe sibubona ngokuthi enze njani. Sibubona ngokuthi wavuka wazithatha, wabaleka nayo lenhlamvu ibhajwe ethangeni. Ubuqhawe bakhe sibubona nangenkathi eqanjwa izibongo lezo ezaziqanjelwe inkosi yakwaMthethwa uDingiswayo. Kwakuye kuthiwe enkosini nakuye phela belu uThuthukani uMafavuke njengedangabane. Leli gama elithi uMafavuke likhethwe ukugqamisa ukuthi akulula ukumenzakalisa uThuthukani, njengoba kwakungelula ukubulala nokwenzakalisa inkosi uDingiswayo. Leli gama elithi njengedangabane likhethwe ukugqamisa ukuthi uThuthukani nguvuka azithathe. uThuthukani uyisishoshovu sangempela. Angithi idangabane yisitshalo esiphiliswa ngamanzi amancane. Lesi sitshalo nanoma singashiswa ucabanga ukuthi usuqedile ngaso, kodwa nje uma ungathela nje amanzi amancane kakhulu siyavuka lesi sihlahla qhinqo, siqhubeke nempilo yaso. Sesiyabona ukuthi umbhali usebenzise ulwazi lwaphambilini ukusethulela ubunjalo bukaThuthukani Njiyela. Okwesibili, ubunjalo bukaThuthukani Njiyela bumveza njengomlingiswa obekezelayo. Nangu uLetheni ongunkosikazi wakhe usethole umsebenzi wokuba yikhansela. Lokho kuyamguqula. Akasenaso nesincane isinqe sokunakekela umuzi wakhe. Wehla uyenyuka, uhlala kubangani. Njalo nje uye ahambe ngokomsebenzi, aye kuzifunda ezihlukahlukene, aphinde aye naphesheya kwezilwandle. Kodwa-ke uthi noma ebuyile angabi naso isikhathi sezindaba zomuzi wakhe. EDubai sekufana nekhaya lesibili, ngoba uya khona njalo eyothenga izimpahla ukuze akwazi ukuzidayisa kuleli. Kodwa-ke namali leyo ayizuzayo lapho ayibonakali. Sibona uLetheni ebuya ebusuku phakathi kwamabili, edakwe eyimpuphu. Sibone uThuthukani ethukuthela aze ambeke isandla. Sibabona belanyulwa womakhelwane. Kodwa-ke uLetheni akagcinanga ukwenza okuphambene nomthetho, waqhubeka. Umbhali abe esethi uThuthukani naye waqhubeka wabekezela. Umbhali usivezela ubunjalo bukaThuthukani ngokusebenzisa ulwazi lwaphambilini. Angizuqala phansi, kodwa uma ngabe ufuna ukuyizwisisa kahle le ndaba yolwazi lwaphambilini, yehla uye ezansi uyobheka ividiyo yokuqala ngqa emayelana nalombhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Zihlangene Phezulu. Uzoyiqondisisa lento engikhuluma ngayo. Sizothinta-ke manje ingxenye yesithathu ethinta ukuvezwa kwabalingiswa, ebizwa ngokuthiwa izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Abalingiswa bangavezwa ngezindlela ezahlukahlukene. Ngicabanga ukuthi izinhlanu.
bangavezwa ngamagama abo, bangavezwa ngamazwi abo, bangavezwa ngezenzo zabo, bangavezwa ngabanye abalingiswa, bangavezwa ngezimpahla zabo noma ngezembatho zabo. UThuthukani Njiyela uvezwe ngezenzo zakhe. Ngenkathi esengumfana wenza iphutha lokukhulelisa intombazana ogama layo linguThembekile. Wase eyiphika, ngakho-ke kwangane anayo noThembekile akayazi. Sesiyabona ukuthi amanzi aphinde ame lapho ake ema khona phambilini, ngoba usebuyele emuva kuThembekile ngemuva kokuba esehlukane nomkakhe uLetheni. Simbona efuna ukwakha ikusasa elihle noThembekile Msimude. Yingakho nje edinga usizo lukaMqondisi nosizo lukamalume wakhe uDuma. Ngicela ukuma lapha mayelana nomlingiswa onguThuthukani. Ngiyazi kukhona nalapho evezwe khona ngegama lakhe, nanoma kunjalo kulezahluko ezine ezifundiwe akukho okufakazela ukuvezwa kwakhe ngegama lakhe. Balingani bami nani bafundi, mangiqhubeke nokufunda. Sigcine ekhasini lama-39 besizoqalisa sifunde isigaba sesibili, ngakho-ke sifundeka ngalolu hlobo. Hawu madoda, akugwala ngamanzi lokhu okungumqondisi. Cha mngane wami, ngiyakuzwa, kangilitheli ngobukhuphe elakho. Akukhona ukuthi leli olibekayo ngiligqiba ngomquba. Ngizama ukuzinikeza ithemba lokuthi izinto zizohamba ngendlela efanele. Sengithembe bona abantu abadala ukuthi bazowubhula umlilo ungaze ubhebhetheke okomlilo wequbula, kuphendula uThuthukani. Thuthukani, mina ngibona kungcono ubuyele kuye uThembekile nixoxisane ngalolu daba, singafiki emzini siphoxeke ngoba esesibhece ngobende singaludlanga. Kuhle kube nguyena uThembekile oyonikeza isiqiniseko ukuthi lo mcimbi uyoqhubeka ngaphandle kwezihibe, kuchaza umqondisi. Ngiyakuzwa ntanga yethu, uqinisile futhi uyihlabe esikhonkosini mqondisi. Kubalulekile ukuzwa amanzi ngobhoko kuyena uThembekile. Siyezwakala nesikhalo sakhe uma ekhononda ukuthi ungene kanjani uLetheni endlini ngingekho. Okungishaye ingqondo yazululeka ukuqondana kwezikhathi zokufika kwalaba besifazane, okwenza kusoleke ukuthi mhlawumbe yinto eyenzeke ngabomu lena, kuchaza uThuthukani. Manje uyamsola yini uThembekile ngokuthukuthela, kubuza uThokomele. Akekho umuntu okufanele anqunyelwe ogodweni engazange anikezwe ithuba lokubeka uvo lwakhe. Engikukhalelayo ukunikezwa ithuba lokuhlambuluka. Kungani enganginikanga ithuba lokuthi ngimqambele amangake okungenani, kepha uvele wangithela ngamanzi, akwaba ndabaza lutho. Akangafuna ukuzwa lutho, kuchaza uThuthukani. Bakhona abantu abathukuthela baze bangene esonweni, bakhohlwe ukuthi kunesikhathi sejaji elikhulu elingaphakathi komuntu wonke, unembeza.
omunye ugcine ezisola ngesenzo sakhe. Ngiyacabanga ukuthi naye uThembekile siyomfikela isikhathi esinjalo lapho eyozisola ngesenzo sakhe sokukuthela ngamanzi ekuchayisa emehlweni omphakathi, kuchaza uThokomele. uThokomele uyabona ukuthi uThembekile uthathe ngesinxele, bekufanele amnikeze ithuba uThuthukane ukuze abeke uhlangothi lwakhe ngaphambi kokuthi amehlulele. Okumxakayo futhi ukuthi lesi yisimo asazi kahle uThembekile futhi angene kusona engaqaphelelwe muntu. Kuyamangaza uma eseshaya ingujikhwebu ethi ntitha ethi akazi lutho ngoLetheni. Pho akukho angakusho ngoba selidume ledlula. Wayenethemba lokuthi ilangabi liyobohla lilothe, mhlawumbe uzochaza ukuthi yini ngempela emthukuthelisile. Bengibona kungcono lolu daba silukhwabule okwanamuhla, sike siyodla amathambo ekhanda silubone kusasa ngoba nasi nesikhathi sesidliwe yinja, usuku lomsebenzi kusasa, kunxenxa umqondisi. Ngaphambi kokuthi ahambe uThuthukane makube nesinqumo esiphuma naso ukuthi kwenzekani ngosuku lwakusasa. Mina ngingakhuluma naye uThembekile uma efuna uThuthukane, kuchaza uThokomele. Cha nkosikazi, lolu daba lubucayi kakhulu, kufanele luphathiswe okwezikhali zamantungwa. Phela lezi yizinkani zababili, kungcono uThuthukane kube nguyena okhuluma lolu daba ngoba angavele akhwele intaba uThembekile acasulwe ukuthi uThuthukane usethathe lolu daba walunekela izwe, kweluleka umqondisi. Uyobe uyaganga uThembekile, kanti singabangani bokwenzani? Ngicabanga ukuthi akukho namunye phakathi kwethu ongathi yena akazi lutho ngomunye. Isifuba siphelela lapha kuthina, kuchaza uThokomele. Ngiyanizwa niyaziqeketha zihlobo zami. Kuyiqiniso ukuthi kufanele kube khona okwenziwayo. Kunye okubalulekile ukuthi umuntu ancenge isimo ukuze sibuyele endaweni yaso ejwayelekile. Into ebalulekile manje ukuncenga uThembekile ukuthi abuke izinto ngeso eliphusile ngoba uma kungenjalo kuyochaza khona ukuthi izinhloso zethu ezinhle zokuthi sife silahlane ziyochitheka okwamanzi emhlabathini. Ngiyamthanda uThembekile, kungakho ngizimisele kakhulu ukuthi abe ngumkami, kuchaza uThuthukane osebonakala edangele kakhulu. Empeleni umthukuthelele kakhulu Letheni ngoba aze abe kule nkinga asekuyona namhlanje kungenxa yakhe. Phela uLetheni wayebambeke kakhulu izinselelo zepolitiki. Amazwi aseBhayibhelini athi inkosikazi ehlakaniphile iyawakha umuzi wayo, kepha leyo eyisiwula umuzi wayo iwudiliza ngezandla zayo. Lawa mazwi wawashaya indivu uLetheni. Umyeni wakhe wayehlala yedwa ekhaya ngoba yena Letheni engabonwa nangalukhalo, ehamba imhlangano ekuseni lize liyozilahla kunina. uThuthukane wezwa ubuhlungu kakhulu ukuthi kungani uLetheni engakwazanga ukuhlala naye phansi amtshele ngezingqinamba ezikhona emshadweni wabo, kepha wanquma ukuthi ayofaka isehlukaniso ngoba ethi usephelelwe uthando. Manje gwiqiqi usebuyile futhi uyaxolisa. Ngiyakuzwela Thuthukane, sinzima kakhulu lesi simo obhekene naso. Okungicasula kakhulu
ukuthi uLetheni avele alacaze umuzi wakhe okwaMakhovula ngoba edakwe izikhundla ayezithola eqenjini lakhe lezepolitiki. Ubegijima yonke indawo engazi ukuthi umyeni wakhe uyaphekelwa futhi uyagezelwa izingubo, kuchaza uThokomele. Awu, sizothini-ke mkami? Ngoba umuntu ongumncedisi wasekhaya nguyena owayazi ukuthi ubaba walapha endlini kufanele agqoke izingubo ezihlanzekile, adle futhi. Nguyena owayazi ukuthi kufanele kuphekwe kudliwe ini futhi, kuphawula umqondisi. uLetheni uzigwaze ngowakhe futhi ngiyayesaba iMelika eyenza ukuthi umuntu athwale ikhanda elikhulu ngoba ecabanga ukuthi usengcono kunabanye ngoba nje enyathele amasonto amabili emhlabeni wakhona, kushwabula uThokomele. Kulungile bafowethu, kuhle nami ngiyobeka uhlangothi phansi. Ngifuna ukuba nesikhathi esiningi ngilwetshise kahle lolu daba lukaLetheni, kuchaza uThuthukani. Ngikufisela inhlanhla mngani wami ukuthi usinqobe lesi simo esinjengalesi ngokuthemba uNkulunkulu. Lena yimisebenzi emibi kaSathane. Engizokwenza kusasa, ngizozama ukuthola uThembekile, ngiphinde ngihlabe phansi ngedolo ukuthi ehlele ngezansi. Lokhu okunguLetheni kuyosindela umthetho, ubezowukhomba umuzi onotshwala, angibhenywa phela mina. Bengiyombhambabula ngenduku, ubeyoze alanyulelwe yizinyoni zezulu nezingxaxa emaqhaphozini, kukhuluma uThuthukani. Lowo mqondo uwulahle kwalasha mngani. Hamba ukhetha amabala ngoba uma ungaqikeleli uyolala ubaliwe ngelinye ilanga. Okwakho ukuthunga ishoba lokuziphungela, kepha ube wazi ukuthi wenzani ukuze ungazitholi usunengcindezi empilweni. Intambo nesihlahla ziseduze kakhulu endodeni. Uyithole isilenga okomhlubulo wenyama esilaheni uma izingqinamba sezihlasele, kuchaza umqondisi. Mqondisi mfowethu, kangihambe nami ukuze ngikwazi ukuhlwabula kahle lolu daba ngaphambi kokuthi ngishise obothi. Sekungcono njengoba sesixoxile, ingcindezi seyithe ukwehla, kusizile ukukhuluma. Esukuma uThuthukani evalelisa kuThokomele, naye okwakubonakala ukuthi wayemzwela kakhulu uThuthukani. Uyazi ukuthi kade asezimisele kanjani ukuyolobola uThembekile, naye ngokwakhe uphoxekile ngesenzo sikaThembekile sokuthela uThuthukani ngamanzi. Ngenkathi besaphumile abangani laba, wacabanga kaningi ukuthatha ucingo ukuze amshayele uThembekile ngesenzo sakhe. Ubuye wazikhuza ebona ukuthi mhlawumbe ayona yonke lento kungcono ake amele eceleni. Umqondisi wahamba naye waze wamkhipha ngesango. Sengiyokuzwa ngawe ke ndoda yamadoda ukuthi uhambe njani, kuvalelisa umqondisi evala isango. Siyaphela lapha isahluko sesine. Ake siphinde sichaze, sihlaziye, sicubungule. Sizokhuluma ngokuvezwa komlingiswa wesibili, umqondisi Mjekula. Ingxenye yokuqala emayelana nokuvezwa kwabalingiswa ithinta uhlobo lomlingiswa. Umqondisi Mjekula ungumlingiswa omncane kodwa obalulekile ngoba uyayikhulisa indaba.
Ingxenye yesibili, ubunjalo bomlingiswa. Umqondisi ungumlingiswa ongumelekeleli. Welekelela uthuthukane ngezindaba zelobolo. Uzoba ngumkhongi kwaMsimude ngoMgqibelo mhla kuyolotsholwa uThembekile. Sibona elekelela uthuthukane ngokuthopha athakazele umalume uDuma ngenxa yokuthi naye ubazi ukuthi umalume uzothinteka emanonini uma ethakazelwa, ngoba lokho kwakuzobonakalisa ukuthi uyamazi, uyamhlonipha, awuhloniphi yena kuphela kodwa uhlonipha noyisemkhulu. Ubunjalo bukamqondisi obumveza ukuthi ungumuntu onjani sibubona ngemuva kwenkulumo yakhe. Sizothinta ingxenye yesithathu lena eveza noma ethinta yethule izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Umqondisi uvezwe ngegama lakhe. Ukuqondisa ukulungisa okungalungile. Umqondisi weluleka uThuthukane ukuba abuyele emuva kuThembekile bayoxoxisana kahle ukuze kuthi kuyofika umgqibelo welanga lelobolo izinto zabo noma uthando lwabo lube semgqeni, okuchaza ukuthi babe sebexolelene ngoba wesaba ukuthi uma kungenjalo kungenzeka ukuthi bangamukeleki kahle kwaMsimude. Uphinde aqondise ngenkathi uThokomele ethi kunganjani angenelele ukuze azwe amanzi ngobhoko kube nguyena othinta le ndaba kuThembekile. Umqondisi uqondisa ngokuthi asho ukuthi le ndaba yindaba yabantu ababili, ifuna uThuthukane kanye noThembekile kube yibona abaxoxisana ngayo ngoba ithinta bona bobabili. uThokomele akathi ukumela eceleni kancane, bazothi bangaxoxisana-ke bese bona bonke-ke manje sebayabuya babamdibi munye nabo ezindabeni zabo zokuthandana noma ezindabeni zabo zothando. Umqondisi uphinde aqondise ngenkathi uThuthukane ethi yena uyombhambabula ngenduku uLetheni futhi nje uyosindela umthetho ubeyokhomba umuzi onotshwala, bese umqondisi esethi kungangcono ukuthi lowo mqondo lowo avele awulahle ngoba uma kungenjalo uyolala ejele, amaphoyisa yombamba amgqumeke ejele. Uphinde aqondise ngokuthi eluleke uThuthukane ukuthi kungangcono azithulele kodwa abe azi kahle ukuthi wenzani. Amkhumbuze futhi ukuthi angakhohlwa ukuthi abantu besilisa kanye nesihlahla bangabangani ngoba uthi intambo nesihlahla ziseduze kakhulu endodeni, uyithole isilenga okomhlubulo wenyama esilaheni uma izingqinamba sezihlasele. Okuchaza ukuthi uyamxwayisa ukuthi abantu besilisa kuyenzeka ukuthi batheneke amandla bese becabanga ukuthi ukuzibulala kungayisixazululo. Ake siboneke la sithathe umlingiso wokuqala sathi nguThuthukane Njiyela. Uma ungathatha ukubheka
sikhulume kuphela ngesahluko sokuqala sasigoqa around uThuthukane. Uma ubheka umlingiswa wesibili, sithena ngumqondisi Mjekula, sithathe isahluko sesithathu, sathatha nesahluko sesine, sasigoqa around this character. Uma uthisha ethatha lo mbuzo omude lenkomba lophawu lokuhlaziya oluthi ukuvezwa kwabalingiswa esefuna ukuyofundisa egunjini lokufundela, kusho ukuthi akazugcina kulezi zahluko, uzoqhubeka. Isibonelo, ngenkathi sikhuluma ngobunjalo bukaThuthukane, sithi uThuthukane ungumlingiswa obekezelayo. Asisenzanga isibonelo esithi uThuthukane ubebekezelela namagama akhishwa nguLetheni emlonyeni amveza njengomuntu onezici. Esahlukweni sokuqala uLetheni wathi unguqhwayilahle omhlukumezayo. Waphinde wathi uyindoda endala enganamzamo walutho. Esahlukweni sesibili kuyavela ukuthi nangenkathi kwenziwa umcimbi wokugcotshwa kwalabo ababebekwe ezikhundleni zobukhansela, kwathunyelwa izincwadi zokumema izethameli kanye namakhansela nemindeni yawo. Kodwa uThuthukane akamenywanga, wavalelwa ngaphandle, kodwa waqhubeka wabekezela. Esahlukweni sesine kuyavela ukuthi wabekezela nangenkathi uLetheni elandwe yishende esangweni lomuzi ebusuku. Wathi uyabuza ukuthi ngabe ulibhekisaphi? uLetheni wamphendula wathi yena usalula izinyawo ngoba ekhathele ukuphathwa yikhanda ngenxa yomsindo kaqhwayilahle. Umlingiswa wesithathu nguLetheni Njiyela. Ngenhlanhla enkulu, ngenkathi sidingida sicubungula sihlaziya umbuzo omude, uphawu lokuhlaziya noma inkomba ethi umsebenzi womlandi, saxoxa ngalomlingiswa ngenkathi senza ingxenye yomsebenzi womlandi ebizwa ngokuthiwa umlandi usixhumanisa nabalingiswa. Uyamenywa mlingani wami nawe mfundi ukuthi uvakashele ivideo enesihloko esithi Zihlangene Phezulu, umbuzo omude, umsebenzi womlandi, ukuze uzizwele nawe ukuthi kwakuthiweni ngoLetheni. Khumbula-ke kuleyo video bekuphendulwa umbuzo omude othi umsebenzi womlandi, kungewona umbuzo omude othi ukuvezwa kwabalingiswa. Ngakho-ke awuzukubona lezi zingxenye ezintathu okukhulunywe ngazo, meaning azisetshenzisiwe. Akukho la kuzothiwa khona uLetheni uwuhlobo lomlingiswa onje onje. Akukho lapho uzothola khona kukhulunywa ngobunjalo bukaLetheni. Okusetshenzisiwe kuleya video yizindlela zokuvezwa kwabalingiswa, okuchaza ukuthi umlingani noma umfundi usezohlala phansi abheke ukuthi uLetheni uwuhlobo olunjani lomlingiswa, aphinde abheke ubunjalo bukaLetheni bese ezenzela amanothi akhe. Ngiyabonga mlingani wami nawe mfundi, ningakhohlwa ukusubscribe. Kunamashaneli amathathu. Eyokuqala ithi
isiZulu Grade 12 Intervention, lapho uzothola khona nezincwadi, incwadi yobungani, incwadi yokucela umsebenzi, incwadi yokukhalaza. Kungelona kuphela iphepha lesithathu, nephepha lokuqala nalo likhona. Usungazibonela ukuthi kufinqwa kanjani, ukuthi ungawuphendula kanjani, futhi ungawathola kanjani amamaki uma ngabe sesikhuluma ngokufundela ukuqondisisa nokunye. Kule channel ethi isiZulu File The Chatroom uzothola umlando kamufi. Uyathandwa, usale kahle.